Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Gauteng, the Western Cape, Eastern Cape and KwaZulu-Natal all recorded notable decreases in murders. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Khatshalo umemezela ukuthi amacala okubulala kuzwelonke ehle ngo-9.5 amaphesenti phakathi kukaMasingana noNdasa kwalonyaka. It was agreed that once everyone that was at the Konya Center is verified, safety will be provided. Abanye abantu bokufika eThekwini bathi basahlalelo valweni futhi bayesaba ukuphindela endaweni abahlala kuzo yize umnyango wezasekhaya uqinisekisile ukuthi bakuleli ngokusemthethweni. We are looking at re-enrolling this matter, as I have indicated last week, early this week already, to say that the instruction has been made by the National Director of Public Prosecution. I-NPA ithi ihlelo kulifaka enkantolo kabusha icala lokufuna ukufumbathiswa ngezigidi zamarandi ebelibhekene nosomatekisi uJoe Ferrari Sibanyoni nabathathu abesolwa nabo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa ezinqqa phambili kanti futhi ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula kanti uza kwethu ositolekela ngolwimi lwezimpawu sinovuyo Fihlane. Mbukeli ake singene kuzo esikuphathele zona kusihlwa. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Khatshalo uthi amacala okubulala kuzwelonke ehle ngo-9.5 amaphesenti kanti ubugebengu bona behle ngo-4.6 amaphesenti. uKhatshalo bethula izibalo zobugebengu eziqoshwe phakathi kukaMasingana noNdasa walonyaka. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Khatshalo umemezele ukuthi sehlile isibalo sokubulawa kwabantu kuleli. Uthi izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi bayizinkulungwane ezinhlanu nekhulu namashumi ayisishagalombilinanye abantu ababulewe nokuyisibalo esehle ngabantu abangaphezulu kwamakhulu amahlanu uma kuqhathaniswa nesikhathi esifanayo ngonyaka owedlule. Most strikingly, murder, and that's an important measure of crime patterns, has decreased nationally by 9.5%. In the same quarter of last year, 5,727 people were murdered. That number has come down to 5,181, still too high. That means that 546 fewer lives lost and fewer griever families and friends. Uthi nakuba zehlile izibalo zobugebengu obehlukene kepha izinga lodlame kanye nobugebengu lisephezulu ngendlela exakile. The Western Cape, Eastern Cape and KwaZulu-Natal all recorded notable decreases in murders in these stats. These are the 4 provinces that still record over 80% of all the murders in our country. But the risk of being murdered differs vastly across the country. To establish the relative risk, we look at the murder ratio. That is the number of murders per 100,000 people nationally and in each province. Wethembise izakhamuzi zakuleli ngokuthi impi yokulwa nobugebengu isazoqhubeka ngenhloso yokuqinisekisa ukuphepha nokuvikela zonke izakhamuzi. Abantu abaningi abadabuka kwamanye amazwe abahlala eThekwini bathuke bayavevezela njengamanje nakuba umnyango wezasekhaya usubahlonze njengabakulungele kuba kuleli. Bathi besaba ngempela manje ukubuyela endaweni abebehlala kuzo ngemva kokuba bese benqume ukubalekela eDiakonia Center. Yize sebehlonzwe njengabakulungele ukuba kulela abanye badabuka kwamanye amazwe abazinze eThekwini. Bathi nzima mangabe becabanga ukuthi kufanele bebuyele lapha bebehlala khona eThekwini kulandela imashe ekhomba ukungabafuna lapha abanyathele khona bakuleli ngokungemthetho. I'm not safe when there to the community. I'm scared to go there. I need some help and then I don't have place to stay now. Why I cannot go back to my community? I live in Red Hill in a location. So my house where I was renting, they came morning knocking, telling me to go back to my country. I'm not supposed to live there.
and they told my landlord that if they see me around, it's either my landlord or me will die. Ihhovisi lomnyango wezasekhaya KwaZulu-Natal lithe bangama457 abantu ababhekwe ukuba ngabe banazo yini incwadi, kanti babili kuphela okutholakale ukuthi bebengenazo incwadi ezibagunyaza ukuba bebe kulelizwe. Omunye wabaholi balaba abadabuka amazwe ngaphandle uthi bebenethemba lokuthi bazothuthelwa endaweni ephephile. Let's go to the previous meeting which our leaders had with the stakeholders on a Wednesday, where it was agreed that once everyone that was at the Daconia Center is verified, safety will be provided. Imeya yethe kuSirel Xaba memezele ukuthi kuzoba nehhovisi elizolekelela labo abazinze eThekwini abafuna ukubuyela emuva emazweni lapho abadabuka khona. Izakhamuzi zaseNelson Mandela Bay zibambe imashi eliswana nobugebengu ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nabokufika abangenazo izincwadi ezibagunyaza ukuba kuleli. Lezakhamuzi izimashi ezisuka kwazakhele okuya edolobheni laseNew Brighton. Le mashi beholwa inhlangano iVukuzenzele ngemva kwezibalo eziphezulu zobugebengu zekota yesine. Aba bahlali babambe umngcelele bechasene nolwaphulo mthetho nokusetshenziswa kweziyobisi kwingingqi yabo. Aba bahlali bathi ulwaphulo mthetho kule ngingqi luyalisonyukela nangona kubekho ungenelelo. Abantwana bethu bayeka nesikolo phakathi ngenxa ye-drugs, yi-illegal immigrations. Kune-shop zo my friend ezithengisa ukutya okudala, uthi xa uyokhalaza bangasithatheli ingqalelo. Law and order has totally collapsed. There's no service delivery. There's no law enforcement. We are just living at the mercy of God. Basically, we have no leadership. Eyona nto ifunwa ngaba bahlali kukubonakala kwamapolisa, inombolo yomnxeba emahala yokuxela ulwaphulo mthetho kwakunye nokulungiswa kweepali zezibane ezikhanyisa ezitalatweni. Bafumana inkxaso kwimibutho ngemibutho. Every day people are getting killed. Now as the community leaders, we decided that we must take this thing up and make sure that the community rallies behind every one of us. We get united towards making sure we find a lasting solution. Ubi apha kulo masipala kodwa ngaphezu koko abantu badikiwe yi-crime, badikiwe uthengisa iziyobisi, uthengisa imizimba, abantu abaqhuba bashishina phandle komthetho, ngoba i-economy yethu iyaqhwalela ngaphantsi kwe-1%, kodwa aba baqhuba ushishinayo phandle komthetho bayaqhubeka bona. Once worked lana and we recovered ama-drugs amaningi from young people. So I'm here to support umphakathi who's concerned. Kwindaba ze-SABC ndingo-Anda Nqonji eGqeberha. Kusenjalo ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli wezwe Nkhumbuzo Nshabeni okunguyena obhekele ezomhloli utshela amalungu ePhalamende ukuthi basiqaphile isimo sokwesatshiswa kwabokufika okuqhubeka engxenyeni ezithile ezifundazweni ezahlukene. The intelligence services recognize that illegal immigration, when exploited by organized criminal syndicates, constitute not merely a domestic border management challenge, but a broader transnational security concern requiring coordinated regional and international intelligence cooperation. When the International Trans-Organized Crime Protocol is implemented, South Africa plays a role in upholding that protocol, with South African intelligence services increasingly engaging foreign intelligence agencies and security counterparts on the need for a coordinated continental and regional security response. Uphiko lushushisa amacala omphakathi iNPA ithi yenza uphenyo ngokuchithwa kwamacala okushushumbisa imali nokufuna ukufumbathiswa imali abebhekene nosomatekisi waseMpumalanga uJosi Sebanyoni kanye nabanye abathathu. We are looking at this thing in different ways. The first part of it is we are dealing with the prosecutor. We have suspended the prosecutor. We are now investigating, and the investigation, the people who are investigating have promised to give us an outcome by this weekend. Therefore, early in the next week, we'll know. Luseithe benizophiko lushushisa amacala omphakathi udaba lwesinqumo senkantolo yemanje yaKwaMthombo Muhle eMpumalanga. Ekuqaleni kwaleli sonto lenkantolo inqumo ukwachitha amacala abebhekene nosomatekisi uJosi Sebanyoni nabanye abathathu uMvimbi Masilela, uFilomon Msiza kanye noBafana Sindane. Lesinqumo iskiphe emva kokuba engazange alibhade enkantolo umshushisi uAdvocate Nkusela Ntaba. We are looking at
re-enrolling this matter, as I have indicated last week, early this week already, to say that the instruction has been made by the National Director of Public Prosecution that this matter be re-enrolled, because the impression that is given out there is that these people were acquitted, when it is not the case. It was just struck off the roll. Uthi sebeke baxhumana nomshushisi uNtaba, iNPA ithi umshushisi usebatshela ukuthi ubesabela impilo yakhe. We have talked to him, and we have clearly he has clearly indicated to us that he felt threatened. Therefore, those are some of the things that we are looking at, because we need to understand not only from him but also all the role players in the whole process. Sibanyoni kanye nasolwa nabo bebebhekene namacala okushushumbisa imali nokufuna ukufumbathiswa komunye wosomabhizinisi. Mbukele sathi qo $8 siyabuya nezinye izindaba zosuku ngayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Kachali umemezela ukuthi amacala okubulala kuzwelonke ehlengo 9.5 amaphesenti phakathi kwamaSingana noNdasa kwalonyaka. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus, nganokuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Imeya yaseGoli uData Morero ehambisana nezinye iziphathimandla bahambele eVliehof ngenhloso yokuyodiliza izakhiwo bese zakhiwe izakhamuzi ehostela nokukholakala ukuthi kwalona bese lingekho esimeni esihle. Yehlukene phakathi imibono yezakhamuzi njengoba ezinye zithi azitshelwanga ngokuthi kuzodilizwa leli hostela, kanti abanye bathi bayalithokozela uhlelo lwemeya njengoba le ndawo ibisiphenduke isizinda semigulukudu. I can say it's tough, Shem. Eziyakhala. Besingatshelwanga next nathi simangale nje abantu baza nje. Dilizwe imikhukhu. Siyakhala. Sine crime la of which iyenzeka nje kusebusika nje iyenzeka each and every morning kuba nama victims abantu ababanjwa inkunzi. Imeya yaseGoli uData Morero uthi njengoba beqhubeka nokudiliza izakhiwo ezingekho emthethweni ezindaweni ezahlukene kungeminye imizamo yokunqanda ubugebengu. Udalule nokuthi labo abasuswe emjondolo bazohlinzekwa ngezindlu ezisesimweni esifanele ukuhlala abantu. Here in Vliehof with an intention to evacuate 130 families who have been living in this hostel and illegal structures that were erected here, and they will then be moved as of today, and on Monday we will then start with the demolishing of the entire hostel. Ilungu lekomiti lemeya elibhekele ezezindlu eGoli umlungisi Mabaso uthi abazohlomula yilabo asebeneminyaka behlala kule ndawo, kanti kuzoqikelelwa nokuthi ngabantu abadabuka kuleli. As we are demolishing here, we will then be commencing the processes of initiating a proper development here so that we deal with our housing backlog. Umrero sexwayise ngokuthi abantu abagweme ukwakha ezindaweni ezingagunyaziwe umasipala. Umvikelo womphakathi uAdvocate Kholeka Gcaleka ukhiphe imbiko yeyinsolo ebeziphenywa yihhovisi lakhe. Umbiko obubhekwe ngabomvu mayelana nokushaya ngolonwabo kohlelo lokulungisa isibhedlela iCharlotte Maxeke Academic nesangqongqiswa umlilo ngo-2021. Umvikelo umphakathi uthole ukuthi umnyango wezempilo kanye nokuthuthukiswa kwenqalasizinda eGauteng yehlulekile ukulungisa umonakalo wadala ukuqubuka komlilo esibhedlela eCharlotte Maxeke Academic Hospital eGoli ngo-2021. The report relates to an investigation into allegations that the Gauteng Department of Infrastructure Development and the Gauteng Department of Health unduly delayed repairing the structural damage caused by a fire which broke out on the 16th of April 2021. The investigation originates from a complaint that was lodged with the Public Protector. In the main, the complainant alleged that there is a lack of substantial structural work being carried out. Ucaleka uphinde waphawula ngokwehluleka kwaleminyaka emibili ukusebenzisa imali eyayabelwe ukulungisa umonakalo odalwe umlilo esibhedlela. Lack of accountability
budget underspending, the decision to outsource project completion to the DBSA was both appropriate and strategic, as it affords the Department of Health as well as the Department of Infrastructure Development an opportunity to leverage from the DBSA's proven capacity for large-scale infrastructure delivery. Uqaleka uphethe ngelithi leminyango ilethe uhlelo lawo lokusebenza zingakapheli izinsuku ezingama-30 ukuze iziphathimandla zezempilo ziqalise isabelo mali esisha salolu hlelo. uMadiphandile Sotheni nosola ngokusoconga lo wabe engufakazi kukhomishana kaMadlanga uMaurice van der Merwe uzozwa mhlalulu ngekunhlangulano ukuthi ingabe uyayithola noma cha ibheli ngemva kokuphuthula kwezethulo enkantolo ephakeme yaseBrakpan. uSotheni ubhekene namacala ayishumi-6 ukuhlanganisa ukucija itulo lokubulala, ukubulala, amathathu okuzama ukubulala kanye nokutholakala nesibhamu nezinhlamvu ezingekho emthethweni. Encwadini efungelwe uyaziphika zonke izinsolo abekwe zona. It is important to inform the court that at the time of this alleged offence, I was not in Gold Street where Mr. van der Merwe resides. My tracker does not place me there. Ithimba labameli bakaSotheni beliphikisa ukuthi icala lombuso lincike kakhulu kubufakazi obungaqinisekisiwe nasekuqageleni. The applicant before court also enjoys the protection under the Constitution of this Republic. He has a right to his freedom and security. Umbuso uthi njengomuntu owayesebenza ngaphansi kophiko olukhethekile embuthweni wamaphoyisa ukuthola kwakhe ibheyili kungase kubeke uphenyo engcupheni. Clearly, his former colleagues would have had to testify or would have to testify regarding the exchange of the applicant's firearm component with that of the other colleague, and this creates fear amongst the witnesses, and that may encourage individuals from cooperating with the law enforcement authorities. uSotheni uzoqhubeka nokugqunywa esitokisini njengoba esalinde isinqumo sebheyili. iRise Mzansi seyiqinisekisa ukuthi umhlazi wezombusazwe lokhona Mnguni uzongenela isobmeya eGoli emele iqembu. Umnguni uzokwethula ngokusemthethweni kusasa umakelele iqembu selibambe isithangameni nabezindaba eGoli. iRise Mzansi ngelinye lamaqembu asethuleke labo ke elizofolosa ngabo ke ezikhundleni zobmeya. Karoma sihlabela phambili Mamelodi Sundowns ilungiselela umdlalo wayo neASFA Homelands wesibili umdlalo wamanqamu weCAF Champions League eRabat eMorocco. Amasandawana kahamba phambili ngegoli ngemva kokunqoba umlenze wokuqala ePitoli. We analyzed the opponent and we knew what we expected from them, and today it was just those tactics of how we're going to approach the game. And but starting slowly after this long travel, I think the mood is super okay. I mean, everyone is so excited. You can see the brotherhood. We push one another. You know, we had some fun in the flight. You know, and yeah, we're trying to keep the mood to be positive as much as we can. Bukela uma sibuye izitolo sizobe sesikuphathela umhlahlo wesimo sezulu noThini Ntshiza nganyakazi. Nginibengela babukeli emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe sime kanje ngizoqaphela nje mbukeli khona ke nje amathuba emvula amakhulu ngasho nje ukuthi liyane esifundazweni eEastern Cape kanjalo nje esifundazweni eBloemfontein kuye njalo ke nakhona ke nje esifundazweni eNorthern Cape kanti ke nje lithanda ukuthi nje liphenya ke izulu kakhulukazi ePlamabhek sekhona ke kwelikamthaniya kanti ke kusasa singalidela nje lamathuba emvula amakhulu khona ke nje esifundazweni eKwaZulu Natal kuye njalo nje eMthatha kanti futhi sakhona ke nenkungu ke ekhasa phansi boBhek sekhona ke nje eGauteng kanti ke so sethu ke sakusasa siphuma khona kwa South African Weather Service sime kanje uzoqabela nje mbukeli okuduma kubunobungozi khona ke nje Richards Bay kuye njalo nje eThekwini kanti ke amazinga okushisa kusasa ame kanje kakhulukazi ePlamabhek sekhona ke nje eGoli kwaSoweto kaNdongazi yaduma ngasho nje ukuthi kuyakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke ebusuku ngo7 bande njalo ke kusasa ngawo nje u18 kanti thana ukuthi nje liphole ke ePretoria ngawo nje u21 kanti masibheke nje khona ke sifundazweni eLimpopo amazinga okushisa ame kanje eGiyani ngasho nje ukuthi lifudumele ngo24 kuye njalo nje Musina lifudumele ke ngawo
ngawo nje u26 masibheke nje khona ke esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa ame kanje mobhekise khona ke nje eMbombela kuthanda ukuthi nje liphola ke nje ngawo nje u23 kanti liyabanda eMelo ngawo nje u17 qhelisa amazinga ke izulu kanti ke ebusuku ngawo nje u6 kanti masibheke nje khona ke esifundazweni kwaZulu Natal ngasho nje silifudumele eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi ngawo nje u24 fudumela njalo nakhona koLundu kuye njalo nje eFryhead kanti ke Mnambithi singawulindela nje u23 masibheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa ame kanje thana ukuthi nje lipholeke izulu ke eMthatha ngasho nje ukuthi liyabanda kona ke nje eGqeberha lithanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo nje u21 kanti ke Komani lesabanda nje ngawo nje u18 masibheke nje khona ke esifundazweni Western Cape amazinga okushisa ame kanje liyabanda ke eGeorge ngawo nje u19 kuye njalo nje eKapa lodumo lithanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo u21 kanti masibheke nje khona ke esifundazweni Northern Cape amazinga okushisa ame kanje lipholele ke eKimberley ngawo nje u20 kuye njalo ke nje Springboks ngawulindela nje u22 kanti ke liyabanda ebusuku ngawo nje u8 masibheke nje khona ke esifundazweni Free State amazinga okushisa ame kanje liyabanda ke Bethlehem ngo18 bande njalo ke nakhona ke mawubhekise khona ke nje Felkom ngawo nje u20 masibheke nje khona ke esifundazweni eNorth West amazinga okushisa ame kanje lithanda ukuthi nje lifudumale ke Rustenburg kuye njalo ke nje eMahikeng singawulindela nje u22 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Asibonge Mantsheza Mbukeli, sale kahle.